Yazi lo mshado no-AJ Yila. Ngiyabonga AJ. Ngisho ngathiwa ngikugweba kangakanani. Kodwa ngiyena umuntu omubi Lila. Lo muntu usanda kusindisa eyami impilo khona manje nje. Engapha kanjani ngempela umbulali? Lila, ngabe ukahle? Ingabe nikahle? Ngiyathemba nonke niphephile. Ispecial sanamhlanje sakanomzana weAJ. Yebo mnumzane. Mandlulile akaze nje ngiphele nosuku olulodwa engazange zakhali kodwa ngemanje ngizomtshengisa ukuthi ubuhlungu benhliziyo bunyini ngifuna uAJ adina kuganuni wabo Ngiyaxolisa kumele ngibambe lo cingo. Lila, ngiyathemba ukuthi uzokuthanda kakhulu lokho. Ya Viraj. Baba, ubucelile ukuthi kube khona ulwazi engibhela lona njalo. Ungiphatheleni? Baba, kunobugebengu obuningi obenzakalayo. Kanti futhi okunye nalomlisa lolokho esifonela. Okunye futhi igama lakhe inamba indawo la ahlala khona kuvele kwi-SIM card yakhe. Ngathi sihekiwe la baba. Angikwazanga ukuthola kahle ukuthi ubani ofonile. Kodwa ngikubonile ukuthi SIM card ibihekiwe baba. Kulungile ngizobheka. Kulungile baba, hayi mekukhona okunye ngikutholayo ngizokwazisa baba. Ngiyabonga. Yebo. Lila ukhaliphile ngaleyo ndlela. Ngisho ngathiwa wenza konke okusemandleni ukwazile ukweqa uphephile kuko konke lokho. Nginesiqiniseko sokuthi unasi isandla kulokho. Ngeke ngikuthole ukuthula ngaphambi kokuthi ngibe nokufakazi kuko konke.
Thanda? Imnandi. Nalo-ke Hlaya. Uyazi ukuthi indaba lesihlahlela ayingakhuli. Ngiyazi ukuthi awukaze ndlabanisele. Mhlawumbe walithola ilanga elanele. Lesihlahla ayikhuli kuleli hotela lethu ngoba sifuna abantu abaningi. Ngiyahlekisa lento. Awuhleki lutho engilishoyo wena. Kodwa umshadi uyahleka. Ingoba uyazi ukuthi amahlaya yini. Sawubona AJ. Sawubona Girish. Lolu ucingo lusemqoka kakhulu. Ngiye ngakutshela ukuthile mayelana nocingo. Yebo, kunomgulukudo wenza ubugebengu ngenamba yami owenza nama calls. Ngifuna lonke ulwazi mayelana nalokho. Ngizokwenza ucwaningo ngendawo bakuyona bese kuthumelela yona. Ungakhathazeki ngokunye. Ngiyabonga lokho ngabe usizo olukhulu. Ngizokusendela imininingwane. Kulungile mnumzane. Ngiyabonga. Ihlala kugcina-ke. Angakalishi Hlaya kodwa usuqalile uyagigitheka. Angikwazi ukuthula iyahlekisa lento. Angikwazi ngiyeke ukuhleka. AJ, umfazi wakho ukhululeke kakhulu. Ngijabulile ukuhlangana naye. Yazi eqinisweni ngijabule kakhulu nami bekumnandi ukuhlangana nani. Futhi bekuyihlanga impela ke lelo. Yebo. Kwenzakaleni? Khona ufuna ukungitshela kona. Liphumelela icebo lethu. Icebo bekumele liphumelele. Le ntandokazi obaba wakhe yaqhambukela ukuthi sisindise ulila. Into engayizwisisi kahle. Uma ngabe edinile unkosikazi wakhe, kungani pho eba nesidingo sokuthi amsindise? Ngikunikeza umsebenzi. Kodwa ukwazi ngisho ukwenza kahle. Kusukela manje zibambela umsebenzi ngezandla. Kulungile. Ungabusasho lutho lamanje. Sengiyahamba manje. Ulila no AJ. Ngiyafunga ngithi ngeke bakuthola ukuthula. Kuzomela sambe manje. Ngijabulile ukuhlangana nani. Nami kanjalo. Ngiyabonga mnumzane. Sobuye sihlangane. Kulungile. Sale kahle ngisizihamba. Sobonana. Ngiyabonga. Bye bye. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on News 2 zizonke sisonke DStv channel 169.